Abaprofethi ibona abaprofethi futhi abaprofethi ukuthi hayibo ngaleso sikhathi uNkulunkulu kade edala izulu nomhlaba kwenze ukuthi uneshwe ngana le ngoba unayisho ngoba umbhalo mfethu into ebhaliwe usungenayo isho yakho. I'm quite sure how do you know ukuthi yabo mina ngifana nawe sicluless sobabili ngoba nawe awazi angikho clueless I know izwi loNkulunkulu linamandla liyaphila izwi siyavumelana nalokho mfethu iBhayibheli ifana nazo zonke incwadi ngobani yazifana nani yabo ngathini iBhayibheli lama Muslim ihlweni zonke lezi inkonzo iQuran yeah izinto ekanjani into eQuran wena usho ukuthi mhlambe iBhayibheli lihlukile naleli lihlukile kunazo zonke usho ukuthi wena usho ukuthi imali usho ukuthi lona leli iBhayibheli lengilazi lona leli lamaKristian ukuthi liqiniso iBhayibheli oqala asilona lamaKristian la wonke umuntu okay la wonke umuntu mafethu utsho wethu uqonda ukuthi labanye bakhonza uNkulunkulu ongafani nowethu kubona phela ukuthi bakhonza uNkulunkulu ongafani nowethu kodwa iBhayibheli lawo uhalala uqonda ukusho ukuthi uNkulunkulu God angizwa legama elithi halal elithi halal lisho ukuthini alisho ukuthi uNkulunkulu ngelimi lesiMuslim khona umuntu okwalichaza igama lesengodlelo lisho ukuthini mina bafethu ukuthi mhlambe lena ngifanele ngibukele le debate ku-SFM kuthiwa fact of faith fact of faith then maybe we can get a clarity yeah kodwa mina ngithi mina mfethu iBhayibheli ngokwami mfethu angikho against iBhayibheli mina mfethu uNkulunkulu ngiyakholwa kodwa but ngiyithini sometimes khona imibuzo engiyibuza nami ngingazi ukuthi ngubani obvious noma ngami ngobuza umfundisi mhlawumbe uzobadala ukuthi umfundisi hayi ngene umoya yini leyo ile nto ukuthi iBhayibheli labhalwa umuntu lokho enginoshow yalokho ukuthi labhalwa umuntu alibedane lahlangana manje bafethu sibuyele futhi itopic kade sikhuluma bafethu ukuthi nabe ngikhuluma ngokuthi angisikusho khona eBhayibhelini ukuthi ungakhonza uNkulunkulu abamanga noNkulunkulu bakwezinye indawo thina wayi siqhubeka ukukhuluma ngoJesu Kristu Jesu Kristu ukuthi uyena uNkulunkulu oyiqiniso amongst labo uNkulunkulu abakhona uNkulunkulu mfethu uNkulunkulu ayekho yedwa baningi uNkulunkulu letha umuntu okhonza isithixo naye uthi uNkulunkulu wakhe so nalo okhonza lokho uNkulunkulu wakhe so kunenye question ejwayele ukuvela la kuthiwa khona bathi abantu khona ukhona umfazi omunye umama waseSamaria owafika kuJesu wathi indodakazi yami iyagula wathi uJesu kuyena ngingasithatha kanjani isinkwa saka-Israyeli ngisiphose ey'njaneni na nami ngengizwe lona wesifazane nezinja nazo ziyayidla imvuthuluko iwelaphi phansi kwetafula omunye umbuzo lesijwayele ukubhekana nawo ngobani ngoba abantu bathi uJesu wamaJuda kuphela angithi bakholelwa yilokho abantu but uma sesiqhubeka neBhayibheli mangabe sesifunda iBhayibheli kukhona la athi uJesu khona etshela khona abafundi bakhe esehamba uJesu sikwele ezulwini uthi uJesu lencwadi lelapha kwizenza uthi uJesu uthi uJesu uma sefikile umoya ngcwele phezulu kwenu niyokuba ngofakazi bami eJerusalema eJudiya lonke naseSamaria uthi kuze kube sekugcineni komhlaba cabanga uJesu oqala abaJuda ayengangena eSamaria angithi uJesu wenza indlela yakhe ukuthi ufika wahlala emfuleni ngesikhathi ehlala emfuleni wafica lo nkosikazi lo wazamtshela ukuthi unamadoda ngazi uma u6 ikhumbula leyo nto leyo kwaba iyona indlela yokuqala uJesu akwazi ukungena ngayo kuphi eSamaria le angithi wakwazi eSamaria ingakho ethi khona niyoba ngofakazi bami eJerusalema eSamaria eJudiya lonke kuze kube sekugcineni komhlaba that means imission kaJesu ukuthi abantu bonke bakholwe basindiswe yayingekho kaJuda kuphela but kumele lento isabalala umhlaba wonke that's why sithi uJesu inkosi nomsindisi and then enye into futhi leyo ukuthi abantu bafike bathini bathi abantu yindaba sikhonza uJesu singamkhonzi singabe sikhonza uNkulunkulu the reason kusho uJesu uthi uqale kusho uNkulunkulu uthi uNkulunkulu igama likaJesu uliphakamisile ngaphezulu kwawonke amagama that means kumele sikhonze igama likabani likaJesu sithi uyindlela neqiniso uthi uzathi akekho oya kubaba ngaphandle kwami sithi nama sifuna ukuya kubaba sidinga uJesu indaba fethu kungekho indawo eBhayibhelini mhlawumbe kuthi uJesu waye Zimbabwe waye Nigeria waye South Africa
why uJesu wagcina shuthi yibona kuphela babemdinga abantu base-Israyeli nabaseJerusalema nale ndawo lezi shuthi nasasingamdingi noma uyena wangasidingi thina Uphinde the logical content of your question. Uthi umbuza ukuthi indaba like eBhayibhelini lingakhulumi mhlawumbe uJesu wakwafika la e-Afrika mhlawumbe wayeZimbabwe Okay, mayibambe lapho ukuthi Africa, no Africa. Wezwa la Africa njengani waye Egypt, Igibhithe le. Ila Africa. Bese khulumela mhlambe like amanye ama-countries njengala. Futhi wayengakwazi ukuza. not specifically like eSouth Africa like e-Africa ke like to black people Because America uJesu wafika. America mhlambe ngingabe niyazi. Okay, mina-ke to answer your question. no my question baba Your question. Okay. Isekuseni lento lena uJesu wayeyedwa. Angithi wayeyedwa. Then ukuba yedwa kwakhe wahamba wafuna ama-disciples ukuthi abe nawo. So ingakho even nomuntu ophethe ibandla elikhulu i-mega church enama branches ngeke akwazi ukuthi ashumayele lapha ngesonto elilodwa umthola ukuthi une-branch eNkandla, une-branch eShowe, une-branch eMelmoth, une-branch eGoli, une-branch eMamelodi. Ngeke akwazi ukukhava yonke lento. Into ayenzayo yini ukuthi asaplaya abefundisi abakephi abangaphansi kwakhe abagrumile ukuthi bakwazi ukuminister kulezo ndawo lezo angithi. So ilento leyo noJesu ayenza wathola abafundi ukuze abafundi benze njani because uJesu wayazi ukuthi ngesikhathi esincane enginaso ukuthi and singisebenze another thing wayabafundi baJesu bonke wabelungu akekho umuntu omnyama Okay, ka-Israyeli kuhlala abantu abanjani? And not ukuthi kuhlala abantu abanjani, uma ucabanga ngalesi sikhathi leso kwakunabantu abanjani? Kokho lona bakhona basema-Israyeli la Uma bakhona ucabanga ngesikhathi saJesu umuntu omnyama wayekhona ka-Israyeli. bayikhona la e-Afrika umuntu omnyama umuntu omnyama umuntu oqala emhlabeni uJesu wakephi? Wazalelwa kuphi? akazalelwanga eJerusalema Ngisho indawo ilo ka-Israyeli umkhombeni angithi. wenkomo. Wazalwa ka-Israyeli angithi. Wabalekela waqasha kephi? Wabale waceshela kephi? Anginaloku lwazi. shuthi niyavuma bafethu ukuthi uShembe nawe wagrunywa usayilunga labafundi baNkulunkulu shuthi siyavumelana nalokho noma nenze njani nakho ngeke ukuthi phela ngeke elandelwa ama-followers amangaka ukuthi into yakhe ayikho And yeah. obaba abadala laba bamlandelayo because even our president naye futhi naye uyakholelwa le ntuthi Mina He's a Christian. he's a Christian. Really? Oh, phela yeah, uyi-Christian. kuba lo angazi anginayo angikwazi ukudefine angikwazi ukuchaza ukuthi uShembe uChristian noma uyini kodwa No, nje akasilona Christian. Uyini? Uphendulele. Yeah. Igama lesi Christian lisuka from igama lesi Christ angithi. So Jesus Christ. So ingakho labantu laba abafundi bakaJesu ligama liqhamuke kanjani? Liqhamuka isikhathi abafundi bakaJesu befika beshumayela isikhathi beshumayela base bathi abantu bakuleyo ndawo leyo nina sizonibiza ngokuthi ningamaKristu ngoba nenza izinto ezenzobani uChrist okwakuJesu. So leli gama leli balithola kanjani ngoba sithi nasingama Christians because silandela uJesu. So asinayishoyo ukuthi abantu bakhona lapha neKashembe balandela into eyenza uJesu noma balandela iculture kaJesu. Asinayishoyo abalandeli iculture kaJesu That's why singeze sibabiza awumeke. abayalele kodwa abalandeli imiyalelo kaNkulunkulu kodwa bona angezi imiyalelo kaNkulunkulu abayilandeli bayathandaza bayaguqa baya entabeni phezulu engcwele engakazi kulinye khishwe kuchithwe kulona igazi noma kwenzeka into ewrong emsulu Okay, nakho imake nakho ngena. bayahuba futhi nabo bayahlangana nabo mhlawumbe noma kuhlangana ngensuku ehlukene ngisonto nesabatha kwabayo Cela ungena emlonyeni nakho. Ungena la ukuthini yini Hola, my friend. What's Nazareth and Christian. Isibathini ba Nazareth. Kashembe yafaka uChristian. Akungeni ngisho uChrist. Kodwa iNazareth as just as a whole uyangena iNazareth. No, yabo mina abantu engingakhuluma nabo batheni kumina. Abantu engingakhuluma nabo bathe bafuna ukuyibeka ngale ndlela yokuthi uJesu uzalwa uShembe. Bafuna ukuyibeka kanjani? uJesu uzalo Shembe Bona ngendlela abanye sengakhuluma Abakuchazela nabo ngayo. indlela abangichazela ngayo because ngike ngahlala nabo phansi ngakhuluma nabanye babo abakhonza lapha and naye futhi uhlukene kaningi ezinye izinto abantu abangazi Yeah, uShembe phela sebebaningi. esingeke sigxile kuzona kabi Mina- sigxile kuzona kabi not like khona umuntu owangichazela ukuthi like uJesu uShembe
naye uma wakhe wayelima wa somewhere kodwa kwafika izwi ukuthi uzozala umuntu ozobe inkosi nozobusa ngendlela la abusa ngayo. Yeah, angeke singene kuma-details ngalokho ukuthi sichazele leyo nto. Mina what I'm saying ukuthi thina we don't have a understanding yanele ngesonto lakaShem because sijaha ukugxeka yabo kodwa sive more understanding about iChristianity yabo into Western nje. into yase-Western Yonke amanye into esiyenzayo thina we are not African anymore. yeah Yonke ngathi ideological nje. We are Western. We are westernized.